Singomakhanya sisukuma nokubongela iqhawe lethu esiqhenyayo ngalo. Iqhawe lakwaGuqu uKhuzani, uNkosikhona, umfokaMpungose. Sithi siyayiqhenya ngawe Dlamlenze, siyayiqhenya ngawe Khuzani. Singomakhanya sithi sekufikile kithi ukuthi mfowethu uphila impilo yeqiniso, ukhipha ingoma emnandi. Ingoma emnandi ebese thina ama Blue Nation ebese siyayidlala ingoma ngoba imnandi. Asithatha amathanda asiforce. Sidlala ingoma ngoba imnandi. Ingoma bisishaya amamiliyoni. Amamiliyoni azale amagolide namaplatinum neindondo. Lokho ebese kuzala imoto nemizi nakho konke okwenzayo Khuzani. Uyiqhawe lethu Khuzani mfowethu, siyayiqhenya ngawe shit man. Kade uyazi mfowethu nomcimbi lo kade wenze eCarnival City la khona be uintroducer indaba yokuthi uzoqala ulekelele izingane ezidonsa kanzima ezikoleni, uyilekelele lozongane ngokuthi uyixhase. Nayo yonke nje imisebenzi yakhe emihle yokunakekela abantu abampofu ubahambisele lokho bahambisela kona 10,000 o 5,000 abanye ubahambisela amagrosa. Yonke Khuzani imisebenzi yakhe, abanye ubakhele ngisho izindlu. Khuzani uyiqhawe impela, wena awulona iqhawe ngokuphapha nokukhuluma, uyiqhawe ngezenzo. Izikole zasenkandla Khuzani uzimele, uma ngabe kukhona okushodayo ukuze uyasukuma ume ngeenyawo. Isikole wafunda kuso waqeda kuso matric, wama ngeenyawo sezivalwa. Wathi ngeke zivalwe ukhona wena Khuzani. Wasukuma wama ngeenyawo wangqongqoza ko Department of Education. Kwaphuma uxhaso, isikole savuka saba revived. Khuzani ngithi uyiqhawe man shit. Kade awubheke manje uthengela uThibela imoto ubrand new weveni elishasha lakwa Toyota u2025. Manje buka wena uzithengela imoto ka4 million rand. Kuyaqala lokhu kumaskandi Khuzani mfowethu, siyaphinda sithi umlando lo. Umlando lo uqophayo Khuzani wokuthi ube umaskandi wokuqala ukuhamba ngemoto ka4 million. 4 million. Kade zinja sithi Khuzani uyiqhawe. Hey umlando lo. Umlando lo. Kade misuno, kade niyadakwa.